Ngikubingelele mbukele ngiphinde ngamukele kuSimanzonke sakulethela zona indaba efika kanje ngamanje ke ugodole ke ukhiphe onke ke amafayile laphana ke ngalo ke iqembu layo ke ilaphana ke inkatha mbukele ke iIFP ngokuthi ke ayenzi lutho laphana ke kuona ke umasipala wakhona laphana ke ebaqulusini uze ke wathola nomunye ke wamalunga akhona laphana ke kuona ke lomphakathi ke ukuba ke afakaze ngayo ke into ke eyenziwa iyona ke inkatha mbukele ke ake ngudedele ke wona ke lama video ke engikhuluma ngawo ke awakhe ke ugodole ke eveza khona ke laphana ke ungenzi kahle kweqembu layo ke laphana ke inkatha mbukele ke bese ke mawabukele lama video bese uya laphana ke ezothi comment section sizuvula khombukele ke ukuthi ngabe uthini ngalo ke leli qembu layo ke inkatha laphana ke kumasipala wakhona laphana ke laphana kubaqulusi siyabonga. Colleagues, morning. I've been trying to get hold of Mr. Mbongwa and his managers, particularly DT Mahlaba and all those that deals with electricity. I need an urgent explanation. Could you please avail yourself? Emondlo, today there's no load reduction and I don't know who issued that instruction. And I need reasons why today Emondlo was never implemented load reduction. What is the story? What is the matter on this on this one? Because the decision of load reduction was taken by council. No one's supposed to just defy or deny the resolution of the council. What the hell is going on? Sanibonani ngani zakwethu ugodole okankomgodole umfana udaba nalwazi. Leli iphindeni lizwayo elikasibonga Dlamini angazi bathi khona esinye isibongo sakhe bese kuba isakubo kwaKhumalo. Usibonga ke uMM noma umunicipal manager lapha ya kumasipala wasebaqulusini. Sibonga ngiyazi ukuthi uzoyithola le. Lilizela ke manje jabula ngento eyenziwa abantu basemondlo ngoba abantu basemondlo senibahlukumeze kakhulu ngamanzi, ngogesi, ngomgwaqo. Ngoba wena unayo yonke into nidla imali yomphakathi. Ingakho ukhuluma lamazwi wakhulumayo ngoba awubazi ubuhlungu obuziwa umphakathi. Nakule position okuyiyo yokuba umunicipal manager ishayisa amakhala iposition yakho. Twala phana usibonga uyena uqhonela uyena igama lakhe kuba elokugcina uNdlovu kayiphikiswa dictator ngesilungu lo usibonga. Isikhathi umphakathi wakwethu sokuthi singabantu sicabangele sisukume njengamanje ngoba lamasela sebaqulusini aseniphatha iminyaka ngeminyaka but namhlanje lapha eMondlo ubaba ke indoda enesithembu lapha ematshotshombeni kunekhaya imondla hayi ukuthi ngizwa ngabantu unemgodolo wazalwa eMondlo amanzi ahlupha nawe then angiphathe kagesi. Usibonga lento akayenzayo hayi ukuthi uyenza idictator ngisho umeya lo walapha ebaqulusini uthi hayi akalibone lidlalayo la kusibonga. Usibonga uzenzela yonke into ayithandayo njengoba nimzwile ekhuluma la. uNdlovu kayiphikiswa usibonga Dlamini, usibonga Dlamini angazibani bese kuba esakuba isibonga. Umphakathi wakwethu usukumana bani basemondlo isikhathi sokuthi nisukume nime ngenyawo emumvi la ngingasayiwa khona sebenichaphaze kakhulu kumasipala wasebaqulusini. Ngichashazwa lo mama lo kuthi usibonga bonke nje abaphethelwe amasipala amasela bonke kodwa namhlanje ngikhuluma ngosibonga ngoba nanti iphimbo lakhe liyezwakala la. Lo mama vele uNdlovu kayiphikiswa anifunwa nini eMondlo not uthe eMondlo kuphela baqulusi udliwa ngani imali lapha kuloya masipala uphethwe oNdlovu kayiphikiswa abantu abadla imali abafakana bodwa ingakho usibonga umuze ekhuluma kanje. Isikhathi sokuthi nisukuma manje emphakathi ningabe nisahlehlele emuva sebenichaphaze kakhulu. Isikhathi sokuthi nisondele eduze kwabo. Sibonga kuyedelela sidala ngizwile indaba yakhe uyedelela lo mama lo
uyedelela kakhulu, uyedelela. Umuntu akamazi nokuthi uyisipuni sokudla bani. Sibonga. Uma kuukuthi mhlambe konke ngikushilo ubone ngathi nginamanga, go to the nearest police station and open the case. I have all proof ukuthi ngingamasela umasipala. Delela umphakathi. Iqiniso engizolisho sengivala Godole engangimoshela isikhathi. Isikole engangifunda kuso emadressini okuyinhlaka primary. Sasikhandwe umama uZanele Magwaza, inkatha ebaqulusini yagcina ukudeliver kukhona uZanele Magwaza. Emva kwalokho ayizange iziphinde yenze fokol inkatha. Ayizange iziphinde yenze fokol. Uthisha nomfundi babechama eklasini elodwa ngangifunda khona. Amaklase u3, ustandard 3, u4, u5. Wa extender la mama wafika mathupha ezovula leso sikole leso. I-service delivery endaweni yasemadressini eBlock D sayigcina enkatheni kuphethe umama uZanele Magwaza. Currently inkatha ingo-event organizers ibizwe omama ogogo ithi abagqoka amaphinifa namaduku begcwalisa isilemet bezobenza iphukuphuku nezilima. Abantu abavuleke amehlo, inkatha ayisiyo lento abantu abayitshela ukuthi yiyo. Ayisiyo lenkatha okuthiwa inkatha yenkululeko. Once waqala wakhuluma usaba isibhamu, usaba ukuthi uzobulawa. Sendela ama message kuthi uyangiphazamisa. Hayi, asakhona ukukhululeka, sikhululeke ngesizathu sokuthi sisaba ukuthi sizobulawa. Lalela ngikuchazela. Ebaqulusini sengizwile kuthiwa mawuke wakhuluma funa